Kusho ukuthi ikhonto aseyenza nje bese besebenzela le kude. Kuwukuthi mina yena wakuveza ukuthi yena ukuze agcine ese kuba khona omunye umuntu amtholayo aphila naye. It's because of wena. Wayengeke incike ungezwe ngathi incike nayi lokho wakufakaza isifile la washo ukuthi ayincike ekhohlakela. Incike ekhohlakela kanjani kuba kuwena umfundisi ukukhohlakala? Awu, sekuyimina manje uthisha. Wena mana uthi umbuzo bantwana umfebelanga ngabe wakho ngakwazi ukuthola ukuthi agcine uthola umuntu. Awungibizela yena umbuzo omningi kakhulu nawe. Hayi. Oze ngiphathe ingwici. Hayi kulungile. Kulungile sokwenza ngale nto leyo lendlela osho ngayo noma lendlela ofuna ngayo kodwa mina ngisesayidini lakhe. Ukuthi phela vele ngicela nawuthatha side lakhe. Cha ngikwazi phela ayijona inkinga ukukhuluma iqiniso lenjengoba lenjalo. Actually ngicina ngiphoqela ukuthi ngisayidini because into engisuke ngiyidinga iqiniso. 100% nathi kufanele senze iqiniso futhi. Wena sure ukuthi ukhuluma iqiniso into esiyozisho. Yes. Oh, kusho ukuthi usukunayo menza izinto zakhe uyamthuma. Angimthumi. Pho manje indaba ukuthi uneshow. It's because into ayishoyo. Mina nangumuntu ehamba naye ngihambe naye. Ungimazi na ukuthi ungene kanjani mina ngikhuluma nawe. Noma mhlawumbe usafihla ukuthi uyena lo claim ingane othe yakhe. Akusi. Ubani ke lo awumchazeke lo claim ingane yami. Owafika kade ngithandana naye sahlukana naye. Emva ukuthi ngihlukane naye sithandane nawe ngikhulelwe yena wayetshela ukuthi mina ngikhulela ingane yakhe. So kahle wena umtshela ukuthi njengoba ufuna ingane njengamanje ufuna ukuyisa khona. Bayenza i-test ukuze khona bezokubona. Bayakubangela isicefe labahlupha mina nginikeze wena ingane uhambe naye ingabe bikho mina kuyenza ama-DNA nawo amafuni. Ngibe ngineshow ukuthi ingane yami. Okay asambeni. Phela ngivale nami ngineshow ukuthi yakhe ingane. Akuze bona ekhaya. Beze ekhaya ngeke ngithathe ingane yami iye lapho kube wakufanya lo abeze ekhaya mina ngisho ukuthi ngiye kubi bona bafika ekhaya abazali bakhe bezokhuluma lodwa nabazali bami base bathi abazali bami kuze khona sizokwazi nje siphume ekhulumeni angilanda ingane ibuye ikanze kwenziwa yonke lonto leyo mina ngisuka ebungamphili ngoba sizela sizenganda cha phela vele mina bengazi nje bengakhulumi nawe uzobe ngikhuluma nawe wena ngikwazi uqhamusa uzokuphawula uphawulani wena uphawulani kuyo yonke le nto ungena endabeni engahlangene nawe wena ngasho isicashalala wena kwayena lo yakengiyuza wena lo thobe wakho uyoze umbone ukuthi unjani kodwa futhi ngeke umbone ngoba ukhona nomuntu omdala thula phela ngithe thula ayimeke nawe ha mana mfethu ungakhali mfethu ungakhali mfethu lekane nepesile masimba lenga ifuna uzomonja impilo yakho mfethu thula manje pho lala mfethu manje ngomthulisi ngeke usakuzela mana mfethu umthulisi abe thula uzokushaya hamba wena ngeke akushaya hamthulisi hamba wena ukhona nemfethu umuntu omdala kini oyisalukazi thulani phela nani siyaxolisa ukhona nomuntu omdala kini noyisalukazi owakwazi ukuconfirm uyenze njengamanje buyisa ingane nawe ngicela ungibonise mfowethu ngoba yami indawo leyo ngizosuka ngicela ungibonise mfowethu yini ngeke ngibuyisa ingane yami ngeke ngiphume kwenza lokho kulibangela isicelo wena mfowethu ungenza njani kwi situation ekanje vele ungibangela isicelo ufuna ngani phela ufuna uhambe lapha kanjani into no mfethu ngiyayizwa angithi uyabona manje ade into eplaniwe yonke le nje ubabona bekumzela nje into eplaniwe yonke lena mfowethu no ngicabanga ukuthi mfethu into ezosiza la mina ngibona ukuthi ithathe ingane ngizama indlela ukuyintshontsha uyidedele cabanganga yazi hayi ukuthi uyohlala nesida no ngisho ukuthi uyohlala nesida kodwa ngikhulumela ephuzini lokuthi idedele mfethu ingane ihambe iyo mina nginendaba phela mfana unendaba nengane yami nengane awunawuthu ufuna ukufeza into ngengane yami awunendaba nengane ngifuna ukubalekela lesa sicefe engingasifuni manje indaba wena wale nengane yami ngeke isavakasha nikumina lengane wena thobeka ukhuluma iqiniso wena uma ucabanga ngokubuka kwakho ngezinto ngendlela izinto ezenzeka ngayo mawubuka ingane yaba phansi kwethu ngisho nje ngathi ingane yakho bathi phela sengenzela ukubalekela isicefe salaba awuthengani lophana nomndeni angikholwa nje wena akangibuze yakhe lo wena ngithe ukuthi Sanibingelela-ke babukeli bakwaJabulile Juliet TV. Ngibingelela ngempela-ke kusewena umuzwa umthabela khona le muntu bantu benkomo wayixosha nkomo zinye uphorish pheshunyala zokhona isigoda phansi wentambo nochutshana bathi usweet obhaliwe isamba semali singadaluni sozophela shime nje zemsana shime zithuni isandla ilanga liphuma ethoni maqeda la khanyisela umuntu odwa nomuntu omusha ubonge siphinde nzomo uhlakaniphile sesiphinde sabuya ngempela-ke seyithimba leJabulile Juliet TV. Siyacela ninga lapho ngasemakhaya
yenzani okulungile, cofa subscribe button, cofa notification so that sonke ama-video esisuke sikuthulela wona azokhona ngempela ukuthi aqale kuwena kuqala. Wena mbukeli ungalapho ngasikhathi yakubingelela. Siyazi ukuthi iJabulile Jule ayibukwe eSouth Africa kuphela but ibukwe izibuke nangaphandle kwase South Africa. So ke namhlanje ngale ukuchitha isikhathi ukhona intokazi ukuthobeka asazi ke namhlanje sibizeleni noma uzosifundisisa abana since kuumuntu ophuza kodwa ke angakhuluma kakhulu. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila nathi. Ngiyaphila nawe. Usibizeleni namhlanje? Inhloso yami ukunibiza namanje ngisafuna ingane yami. Ayingivakasheli noma ngifona abafuna ungikhulumisa nayo angazi indaba ngisayifuna nje ingane yami kabi nje futhi hayi kahle ayifuna. Sisi ngiyacela sisi ngoba vele ubaba wengane akakabikho la asixoxe nje nawe kahle. Wena ingane yakho uyifuna ngoba uyifuna noma uyifunela ukuthi niphuze utshwala no garden boy nijabulise embedeni ngoba uyazi na ukuthi ingane yakho ukuthi uyayikhumbula ubuyikhumbule but usufuniswa ukuthi akasakunikeza lutho ubaba wengane. Asikhulume nje iqiniso because vele yimi nawe naye ku garden boy. Cha nawe uyakhuluma kukaka. Mina ngifuna ingane yami. Ilokho nje ngifuna ukwazi. Ngifuna eyami ingane. Eyami phela nami le ngane. Manje singangivasheli singasenzi lutho noma ngifuna bangikhulumisi naye ngiyayifona. Ilokho nje ngiqhaye ngifunayo. Ingane yami. Okunye nokunye ukuthi ngiyifunelani imini waziyo. Wena nje kuyafana noma ingafika ingane uzokwazi ukuthatha ama responsibilities zengane. Okay mana wait. Ngakwazi nje ukuthola 9 months manje uzongihlula ukuthi ngenze konke. Okay makunikeza umfethu angakunikeza imali inyanga nenyanga uzovuma. Hawu ngizokwazi ukuyiphilisa mina nengane yami. Ngizophanda endlela. Ayikho into ayishoyo wena. Ayikho into ayishoyo. Nawe uyawazi amaphakethe ami manje nokuphanda kwami ukuthi ngiphanda kanjani. Uhlula yini ukwenza into engisho ukuthi ngifungenzele ukuthi nje mina ngifuna ingane yami cha ungenzele leyo nto nje. Mina ayikho mina ngiyiboni kahle into ayishoyo because ngiyazi ukuthi okwamanje ungasho ukuthi uzokwazi ukuthatha ama responsibilities wengane. Ngoba lokhu kusho ngoba ingakafiki kuwe. Kodwa ngiyazi ukuthi once yafika mhlawumbe uzogcina umbophisa kwayini baba wengane ukhuluma indaba lokuthi ufuna isondlo akayoni ingane ukhulume lokho because kwasekuqaleni wena awusitshelanga sonke istory esiyiqiniso wasitshela elinye iside but mase sifica kwabengane esefika la safika sathola elinye iside okungenza ube namanje nje obolokhu usibele ukuthi ufuna ingane yakho ufuna ukuqhubeka ukugila imkhuba emini because vele wena semina sengikwazi ukuthi uyimkhuba njengoba uthi namanje ngikhuluma ikaka uyabona nje kodwa ke ngifuna ingane yami enza lokho nje anginawo amaningi angingakhuluma nawe ngibizelo ngimtshela ukuthi ngifuna ingane yami cha ilokho nje ngikudinga njengamanje mhlambe ngizokwazi ukukhuluma into esile mase sinayo sengimbona utshethe ngifuna ingane yami nokuthi ngiyifunelani mhlambe ke ngizomchazela kangcono hayi wena nje enza umsebenzi wakho lo uzelela ukuthi ulandena ezelani ngifuna ukukhuluma naye. Ufuna yena noma ufuna ingane ngisa understand phela ngithi ingane kuyena kumele ngiqale ukukhuluma naye wena phela kumele ngiqale ngikhulume naye ngithi ingane kuyi wena ngimdingayo njengamanje. Okay mhlawumbe mangakubuza nje engakafiki naye esazohamba yolana wena why yini le eyadala ukuthi umfebele? Hayi cha unemibuzo eminingi nawe angazo phela uhlangana mina naye nalo muntu unglobolile sisine awakulobola ngoba wayithanda wayingazi ukuthi wena uyiphethe akakuhlangene nawe ukuthi ke ngangimfebelelana ngiyazi mina naye futhi yalazi iqiniso. Maye wena uqonda ukungitshela ukuthi njengoba uthi nje usebenza yini ama nucleus uqonda ukungitshela ukuthi wena walifu kuyenzeka uthandana nomunye okay yasenza isibonelo ngayo garden boy yena lo ohamba naye uma kuthiwa naye usiyashintsha wenza ama nucleus uzophinda wena umshiye uhamba ufuna umunye. Impilo phela injalo iyaqhubeka ayimile kuze bemngaka iminyaka kuze kube nini ubhizi ushiyana nabafana uhlulwa yini ukuthandana nomuntu oyedwa nje uyimisele ngayo umbekezelele naye phela mekwazi ukuthi ayimisele ngami engayimisele nami ngizoqhubeka phambili ngishiye nawe naye lezo yositaso ekhuluma lapha mngweni ngoba usukhuluma phambi mngweni akazenzi zonke ukuthi ngizoyinqena ukukhuluma nje lo ngiqophisana naye. Kwasho wena nje wathi wayifaka 5000 usefaka 3000 ikuphi into eziyikhuluma ucabanga wena ini yamshintsha usafaka imali encane kanjeni
wena nje ungayiphathi kahle kwakho. Hayi cha wesekwazi ingane lokhu ungayiphathi kwami kahle ngoba mina ngiyaqale ngamsola kuqala ukuthi vele shuthi khona into aseyenza nje esethabe sebenzela le kude ukuthi mina yena wakuveza ukuthi yena ukuze agcine ese kuba khona omunye umuntu amtholayo aphila naye it because of wena wayengeke inceke kungezwe ngathi inceke nayi lokho wakufakaza isifile la washo nje ayinceke ekhohlakele inceke ekhohlakele kanjani kuba kuwena umfundisi ukukhohlakala awu sekuyimina manje uthisha wena mana uthi umbuzo banithona umfebelanga ngabe wakwazi ukuthola ukuthi agcine uthola umuntu ngibizela yena umbuzo omningi kakhulu nawe hayi oze ngiphathe ingwici hayi kulungile sokwenza ngale nto leyo lendlela osho ngayo noma lendlela ofuna ngayo kodwa mina ngisesayidini lakhe ukuthi phela vele ngicela nawuthatha side lakhe cha ngikwazi phela ayijona inkinga ukukhuluma iqiniso lenjoba lenjalo thatha ngicina ngiphoqela ukuthi because into engisuke ngiyidinga iqiniso 100% nathi kufanele senze iqiniso futhi wena sure ukuthi ukhuluma iqiniso into esiyozisho yes kusho ukuthi usukunaye menza izinto zakhe uyamthuma angimthumi pho manje indaba ukuthi uneshow because into ayishoyo wakuveza ukuthi wena ukushisa ukuthi ulala nani no garden boy wakusukela lapho kuzokwenzeka lokho ubesebenza nje ezamela wena nengane yakhe emsebenzini lapho besukenzani nina ngize ngenze lonto mina hayibo usufuna ukuthini manje emsebenzini uyasebenza nje ngishilo phela ngathi usukunaye sho ukuthi wena umthumayo okay mbizeke naye zazonginambuzela ngibale isidingo ngoba mina ngifuna ingane yami cha kulungile ngizokwenza njengoba usho kodwa nje hayi sanokodwa futhi uthi angithini phela ngoba ngiyakwazi ukuthi awuyiphethe kahle okay phela ku right uziphethe kahle phela wena good boy biza ke no good boy wakho omunye lungile babukeli bakwaJabula Jule TV ngale nje kokuchitha isikhathi asingakhulumi kakhulu ngoba ngizogcina ngiyabona ukuthi amagama amaba beya kumfowethu okuyena ubaba wengane noma umyeni kasisi abeya kena azogcina zakhe so ukuze kubonakala umshini mina ngithatha iside kodwa ngizimele noma iJabula Jule TV izimela ayithatha ihlangothi ababukeli abaqhubeke bebuke mase kuthi ithimba leJabula Jule liphuthume lesilandelena umfowethu usizwe eze nakuthini ake sithi nje shwi kancane ningayindawo basi usawulanda umfowethu babukeli beJabula Jule TV lapha ke nisixolele kakhulu eminye imibukiso besikwazile ukuthi sinixoxa-xoshele yona ibisilahleka emva kokuba kwasuka enkulu ngempela ke impi nabo abaphathi bayiboneleke lokho enhlezi nikhomplaina ngakho noma lokho enhlezi nikhuluma ngakho ukuthi kuthola ama-bodyguard azokwazi ukuthi agade nayo ibone kusuka enkulu impi kangangoba eminye imibukiso sebesikwazile ukuthi sinixoxa-xoshele yona igcine isidilitheka noma igcine isilahleka ngenxa yempi ebekhona usizwe edlulisa uphatheka kabi kwakhe ngalokhu ukugilwa kwakhe uma wengane nokumbiza phambi kwamakhamera kusuke ngempela ke impi kodwa kuthozile nakho ncane esikwazile ukuthi igcine kusalile siyaxolisa kakhulu mana wethu kahle wena walokhu usibelesele ngengane mhlambe kukhona ukufihlile okungale noma ingane nje yona into oyifunayo awukhulume nje iqiniso njengomntefa okay kahle kunomuntu engangithana naye before afike ubhodi lo so emva kokuthi mina naye sithandane ngase ngithola usizwe mangithola isizwe ke ngikhulelwe mina naye vele sasesinakho ukuzibana mangikhulelwa shuthi yena ezwe ukuthi ngikhulelwe yena bese banawo nenokuthi yabo shuthi ingane yakhe yabo lapho mina ngivele ngiyazi ingane ukuthi okay eyakho usizwe yini yasizwe ingane watshela ngisho umndeni wakhe ufika lapha ekhaya uzotshela abazali bami ukuthi mina nginengane kodwa ngifuna ukuyiletha khona yonke lonto le manje balokhu bengibangela isicefe njalo bahlezi befika ekhaya manje into engiyidingayo manje ingane ukuthi bakwazi ubamba ukwenza noma i-DNA test bona ke ukuze khona bezokwazi usibakhola ukuthi kahle kahle ingane akusiye yabo asizwe ngizwa manje hawu wena uhlezi uhamba nami nje ngikhatha kahle mana bhuti wena u-garden boy
awungeni Ngiyaqala nje phela manje masizongitshela ukuthi ingane kahle kahle kushuza awungeni kulento lena akukhulunywa nawe wena awungeni wena kabuhle lapha phela kabuhle khona zonke abantu abaningi wait zonke abantu abaningi mina Cha wena ungeni kulento lena Ngendawo engahlangene wena ugarden boy ngizwa nje phela sekukhulunywa ngengane ngabe ngazi ukuthi ingane nje iyasiza Ngiyanyanya noma bathuka kuyenzeka-ke kasizwe wena ungena ngaphi wena ungenaphi kule nto le wena ungena kanjani lapha la wena Thobeka khuluma sodwa la awuchaze kuthini lento ingane kahle lento umtshela wena unesho ukuthi ingane kamfowethu ngisho ukuthi ingane yasizwe le ngane mfowethu iphuma ngisho emakhaya mfowethu njengoba ngisho kuyimanje semakhaya yezwa yangeniswa ngisho esibayeni yaphuma iraythi zange kube khona bonakala ukhombisa ukuthi ingane yami lento asezoyikhipha manje ngike ngasho ngathi kodwa uyifunela inhloso zayo ngicela ungeke nawe njengoba sezoveza lokho njengamanje njengoba sezoveza lokho akuvezayo hey bhuti awuthathela sister uhlale phansi lapho uyokulokhu ugoba yazi mfethu ngizoze kumele ngisho na inhliziyo manje because every time lo muntu uyangihlukumeza yini lento esiqhamuke sizovela namhlanje yini lento sizovela walade yaba ngiyisicefu ingawo ngithi ngifuna ingane ngizokise kubona benze DNA test lemfene ngazi futhi ukuthi iyaphi lemfene lemfene iyaphi lemfene awu ngivele ngihamba nayo nje vele mnisisi aha hlezi wahamba nayo lokhu ingcelebane kalo yikoze kube nini awu phela thina sayiphuzela ngiyanyanya yabo ayisekho yabo wena mfana ngelilanga mina ngiqhumisa isikopho ngampela angithi usuzodwa abantu ngiyakutshela phela uyikhola wena ukwazi phela ukwenza into enjalo antu usho ukuthi usawuyakholwa nje wena ngikhuluma nangu mina umuntu angazi nangu umjwayeza nami wena uthi ungiyongijwayeza nale ngikhuluma nangu umuntu uthi ungiyongijwayeza nale mfana ngiyazi nokuthi ifunani vumelani wena mina nangu umuntu ehamba naye ngihambe ngimazi na ukuthi ungene kanjani wami ngikhuluma nawe noma mhlawumbe usafihla ukuthi uyena lo claim ingane othe yakhe akusiyo ubani ke lo awumchazele lo claiming umuntu ingane yami owafika kade ngithandana naye sahlukana naye emva ukuthi ngihlukane naye sithandane nawe ngikhulelwe yena wayitshela ukuthi mina ngikhulela ingane yakhe so kahle kahle wena umtshela ukuthi njengoba ufuna ingane njengamanje ufuna ukuyisa khona baye test ukuze khona bezokhona baye kumangala isicefe labahlupha mina nginikeze wena ingane uhambe naye ingabe bikho mina kuyenzeka mozake nawe amafuni ngibe ngineshow ukuthi ingane yami okay asambeni phela ngivale nami ngineshow ukuthi yakhe ingane akuze bona ekhaya beze ekhaya ngeke ngithathe ingane yami iye lapho kube wakho umfana lo abeze ekhaya mina ngisho ukuthi ingane yami kubi bona bafika ekhaya abazali bakhe bezokhuluma lodwa nabazali bami base bathi abazali bami kuze khona sizokwazi nje siphume ekhulumeni angilanda ingane ibuye ikanze kwenziwa yonke lo nto leyo mina ngisuka bunga ngoba sizela sizenganda cha phela vele mina bengazi nje bengakhulumi nawe ngizobe ngikhuluma nawe wena ngikwazi uqhamusa uzokuphawula uphawulani wena uphawulani kuyo yonke le nto lezi ungena endabeni engahlangene nawe wena ngasho isicashalala wena kwayena lo yakengiyuza wena lo Thobeka wakho uyoze umbone ukuthi unjani kodwa futhi ngeke umbone ngoba uyilento yiyo wena nje kuyo yonke le nto mana wait wena bongahlala ingane uthululale ngaphela wena ungena ngaphi kuyo yonke le nto ungahlala ingane uthululale ngizole ngane mina ngabe ngazi ukuthi ingane thiwe yabhudi lo ngale manje wena uphathwa kabi ukuthi lo ngeke asakhokha imali uma ingane isikhonjwa lapha ya ngoba phela besikwazi ukuphila iyavuma nemfanele yabona down wena awukho right antunjani down yabo nje mfethu kufanele ngaba akekho la wena Thobeka indaba uhlezi uhamba nalento awungichazele awu bengithanga phela bengasho ukuthi azokhuluma indaba ezingamfundi uzohlezi uphelezelwe lento ngazi ngani phela lobushayane ngiyasapha awuzi ukuthi nomini lento yona bodyguard lakho lithembile uyisana lento le Thobeka utshwala ngisutshwala alungile qhubekani yenze ubona wena usawuthola ngisho uphela wodwa amasuka la nabantu abaclaim ingane yami bathe yabo ngicela ukuzobona ekhaya akho ngane ezophuma ekhaya iye wena ngibhayizisile ngoba eyami cha phela wodwa phela nawe beluthula ngithi akho ngane nje ezophuma ekhaya iye lapha bekumele uthule ingane lapha la abaclaim ingane abathe yabo abeze manini Thobeka inhloso yakho ukubulala impilo yami nje ngicela silawe njengamanje ufuna ungimisela inhliziyo angazi noma uzoyikhokhela ngezindleko zasesibhedlela ngoba phela manini akumina uzokhokha indaba zama-DNA test labantu abafuna i-DNA test hayi mina nginamali indaba naleyo nto mina ngineshow ukuthi ingane yami mina ngisho ukuthi ingane yami ayindawo akuze bona wait mana mfethu yangilokhuluma kakhulu futhi mana mhlawumbe mfethu uma ngakubuza ngiyakuzwa mfethu uyaphawula wena u100% sure ukuthi ingane yakho ndoda leya ngane njengoba ngisho ukuthi izalwa nje mfowethu ibuye ekhaya yangeniswa ngisho esibayeni yonke into mfowethu yenziwa ngendlela akukho wrong okwenzakala ukhombisa ukuthi ingane yami iyafana nami iyafana nomkhulu wami yafana nomkhulu wami yabona hayi
nawe Okay, ushisa sinkukhu thula phela sejahlala nazo mbo wasemakhaya Awanje mfethu labantu abanangqondo wabeza abantu abakhuluma nje. Wakwabeza nje mfethu wabeza abantu abakhuluma nje. asithulile Anangqondo nobabili nidwedwe nobabili nifanele futhi ukuba ndawonye. Akazi niyoshada ngapha. Okay, wait. Mina ngisafuna thula phela nawe, thula nawe. sasho Ha, nangu situ. Ufundise intshebe yakho mfana wami. Kuza nomuntu Mhlawumbe ufundise intshebe kuza yakho. nomuntu mina. Intshebe yami. Okay. Ufundise intshebe yakho. Okay. Hamba uxovuda. Bazomgcoba vele. Thula phela nawe, thula. usonentshebe vele Thula nawe. Okay mfethu mina ngenzela ukuthi kuvele iqiniso mina noma kuvele kuyikhona khona sikuzele la futhi ngizwana into ehlelekile. Mfethu lengane ifuna ungibulala yini lento eyishoyo mfethu. Yini lento ezongitshela yona Mina umbuzo wami usekuthenini okay. Ukhona nomuntu omdala thula phela ngithe thula. hayi ngeke nawe Ha. Yabona su. Mana mfethu ungakhali mfethu. Ungakhali mfethu. Lengane nepesila masimba lengane ifuna uzomonja impilo yakho. Mfethu thula. manje pho khalela Nala mfethu mana. Cha kumthulisa Ngeke usakuzela Mana mfethu mthulisa. abe thula. Uzokushaya hamba wena. Thula. Ngeke akushaya hamba mthulisa. hamba wena Ukhona nemfethu umuntu omdala kini oyisalukazi thulani phela nani. siyaxolisa Ukhona nomuntu omdala kini noyisalukazi owakwazi ukuconfirm ukuthi ingane ngempela ingiyasekhaya. Lengane yami. Ehambe. ukhala serious Ineshow mfethu uthi ehambe lengane. Let's why ngithi ayiphume ekhaya. Izohlala ekhaya kuze bona labo bantu. Ngeke mina ngithathe ingane yami ngiyise emzini yabantu kuthiwa kuyenziwa ama DNA test. Angiyenzi leyo nto. Sisi wena 100% sure ukuthi ingane yakho mfowethu. yakhe ingane mina bese ngibalekela isicefe lesisala abantu abalekume mali isidaba lokho bethi bazofuna ingane lapha ekhaya befuna ingane yabo ngibe ngazi kahle ukuthi ingane akusiyo leyo wazela ukuzodestroy impilo yami ngeke uzidestroy yami impilo ngekaNkulunkulu mina ngokaNkulunkulu akusiyo nowakho ngeke udestroy alright yabo ba right lapha khona so bathe bona banake ngokukhipha imali yokuthi benze i-DNA test ukuze khona nabo bezoba neshow usethatha manje usefuna ukuthatha ingane yami eyise kwenye indawo la abona ukuthi uzothola uthatha ingane la angithi ayibona futhi inhloso yakho ukuthi ungaya kankomo unyupolishwe abantu aba-right futhi uyabona ukuthi akasayithola imali ngala ngamina usefuna ukuthatha ingane yami eyise ngala ufuna ukuthatha ingane yami eyise ngala engazalwa khona ngenhloso yemali mfethu ungayithini leyo nto yazi lo muntu la akangizwa uma ngithi ngeke mfethu yami ingane ayindawo ingane yakho ayingoba ngifuna ukudla ngayo imali hayi nakho uyasho ukuthi ba-right khombisa nakithi ngisho kona ukuthi ba-right ngokuthi bathi babona angithi awuzofuna ungilalela angithi usulokhu ucula-ke manje nceko waphela uyangilalela nami ukuthi ngifuna ukuthini ba-right ngokuthi bathi bona bazoyikhipha imali yokuthi i-DNA test nawe usuyakhala nawe uyamlalela umhlukumeze iminyaka eminingi lo futhi nawe usuyakhala mbuke phela nawe usuyakhala emlelele umnganakho umlelele buke bayakhala bobabili No, angikhali. Kodwa ngiphatha kabi manina No, ngiphatha kabi yabo. Sisi nibe namali nawe kade usebenza kodwa waphuza imali yonke ayiqedi Sisi Yabona. ngiyacela ukuthi Kodwa manje nawe usukhumba mina ngakukhuluma lento la. wena into ebalekile kuyi lo garden boy lokhu ngikukhuza naye ebudgeting busy ngiyaxoxa uyena nje lokho engikhulumisa uyena ngiyeke kabi wena ubusy uyinake lokhipha Mina ngicabanga nje. lo fana lo last time ngakutshela mfethu ngangithi ngiyayizama le ntwana Usungikhomba kodwa. nginikeza umsebenzi ngifuna ibe intwana e-right mfethu izo destroy impilo yami ihlangene nalo bazoba destroy impilo yami ngeke bafethu ngokaNkulunkulu mina ngeke ngidestroy impilo yami wena wamthola kanje Ngiyakwazi ukuthi waNkulunkulu. wena wamthola kanjani Ngiyakwazi ubudgeting waNkulunkulu. Ngeke kungayena waNkulunkulu. ngayifica emgaqweni yabo umndeni wayo ngiyawazi yabo umndeni wayo ngiyawazi so mfethu ngayithatha njengentwana ngenzela ukuthi nayo ibeke isinkwe etafuleni lapha kubo mfethu yona izofuna ukujikela mina izodestroy impilo yami ibona intombi kumfazi wami Nangu umuntu odawuthi ngiyabayeka mfethu ngithi mina baqhubeke nento yabo ngithatha ingane yami still mfethu basangilandela yini ekumele ngiyenze mina kanti eSouth Africa kunjani yini ekumele ngiyenze njengamanje nawe ngicela ungibonise mfethu ngoba yami indawo ingane ngizosuka ngicela ungibonise mfethu yini uma ngiyibusina nami ngeke ngiphume kwenza lokho kulibangela isicelo wena mfethu ungenza njani kwi situation ekanje Vele kumbangela isicelo. ngifuna ngani phela ngifuna uhambe lapha kanjalo into no mfethu ngiyayizwa angithi uyabona manje kade into ngikukhuza eplaniwe yonke le nje ubabona bewumzela nje into eplaniwe yonke lena mfethu no ngicabanga ukuthi mfethu into ezosiza la
Mina ngibona ukuthi ithathe ingane. Uzama indlela ukuyintshontsha. Uyidedele. Cabanga ngazi. Hayi ukuthi uyohlala nesidaba. No ngisho ukuthi uyohlala nesidaba kodwa ngikhulumela ephuzini lokuthi idedele mfethu ingane ihambe kwenza i-DNA test ibuye zama ukuthi ukhulumisane nabantu nefamily abakini ngidedele ingane ithathwe yena hayi ukuthi mina ngibe khona uzobuka yabona mawuthi ngibe khona ngishilo nje ngathi ungaba khona ngishilo nje ngathi nawe ungeza mawufuna ukuza ngishilo nje uzobukhona ufuna ingane lokho iba nezinkinga hayi ungabukhona ezoba nezinkinga ntoni ingane wazi yaphi ukuthi izoba nezinkinga ingaba phela nezinkinga ngithi manje nawe afuna nawe nangale balokhu bebhizi belwa nami befuna ingane ingane sigcineni kosuku izogcisa ibangwa la idlozi sigcisa iba nezinkinga labo bantu labo abaclaim ingane sacela ukuthi beze kuqala sikhulume nomndeni wami before kuyenziwa ama DNA test angijoba sikhuluma manje umndeni wami awuyazi leyo nto Ema-ke phela indaba eyami nawe nalabo abafuna ingane umndeni wakho ungena kanjani babakhona senze ingane ogada ingane yami njengamanje ogada ingane yakhe nje anti bakhe manje bona-ke labo basukelele bashonele sengizothatha ingane siyahamba kuyenziwa ama DNA test fanele ngihlale phansi nabo ngibatshele ukuthi nangothobele ngiqhamulela nezindaba bashonele enkandla uzobanika imali noma uzobazamela imoto ukuthi bagibele bami bashone enkandla lapho ngangini angihlangene-ke ney'ndleko zama-transport Ashuzona ucabangela ingane-ke shuzona ucabangela ingane ingoba ngiyazi ukuthi ingane yami so anginendaba ithi ngiyahamba noma phela shuthi manje kuba ubangela kumina kwenza imehluko kumina kube yimini obangela isicefeke manje sobeka vele anginendaba nawe so ungangitsheli leyo hayi ngemna nginendaba phela mfana unendaba nengane yami nengane wena ufuna ufeze ingane yami awunendaba ngifuna ukubalekela lesa sicefe engingasifuni manje indaba wena wale nengane yami ngeke isavakasha nikumina le ngane wena thobeka ukhuluma iqiniso wena uma ucabanga ngokubuka kwakho ngendlela izinto ezenzeka ngayo uma ubuka ingane yaba phansi kwethu soba ngisho nje ngathi ingane yakho but phela sengenzela ukubalekela isicefe salaba awutshengani lofana lo nomndeni angikholwa nje wena akangibuze yakhe lo wena ngitheka ukuthula wena ngitheka ukuthule thula abo nje lemfanele ukuthi ngisoqonga ngamawashing le wait wena angibuza ngisoqonga ngamawashing mana ngoba wangikhuza la sifethu ngizokulalela ngizowehlisa ukuthula phela nawe manje nawe ngithethula thula phela nawe ngizokuxosha kuhambe kuyekini ke manje nathi uzihambela emfana mana ke ngubuze wena enamqondo le uthe uthandana nalo uphindulale naleya boyfriend bekwenzakala lapho ake sizama ukuthola lapho kuqala mina naye vele sasesihlukene lo kusho ukuthi yena ubona ukuthi ukuhlukana kwami sihlukene nalowa noma ngitshone sihlukene nalowa wawusekuqhamuka la mfethu kusho ukuthi yena ubona ukuthi ekuhlukaneni kwami naye benisikhathi esingakanani nihlukene ngoba untshela benenyanga yodwa mina wangitshela ukuthi ex yakho na 4 months wathi 5 months nahlukana yakubona ukuthi unama kanjani awu manje uphilela manga ngibona phela ukuthi uzongishaya ngo5 months phela ungasaku seku1 month namhlanje kwakuyinyanga yodwa sengikhuluma iqiniso angithi namhlanje wathi usuku lamaqiniso uphilela manga usuku lamaqiniso uphilela manga usuku lamaqiniso manga kamanga usuwaqambile njengamanje hayibo anginamanga mina okay mfethu mina isolution yami sesizovana ngibona ukuthi mfethu umdedele noma idedele ingane ke kwenziwa i-DNA test kodwa nawe as long ethi uzobukhona ilento mfethu engiyilwelayo nami nanokuthi ke mfethu mina kumele ngiqale emndenini wami ngikhuluma ukuthi nanguthobeke sengiqhamukela nestory esikanje ebengasazi engisizwa namhlanje ngithethula wena nakhona uzongitshela leso story phambi kwe-South Africa yonke umndeni wami awazi lutho ngalento uzongisurprise uhlezi nama-surprise chebembuzi uhlezi nama-surprises mfethu so mina ngi-understand angazi namhlanje njengoba kuqhamuka lokho ukuthi kusasa yini ezoqhamuka so mina ngicela ukukhuluma nomndeni wami ngihlale nawo phansi ngisho ukuthi nangithobeke seqhamuka nento kanje kwenziwe njani mekunje khululeka masenza lonto engiphinde ngize kuwena mengasenza lonto nje uzoyithatha ingane yakho unomphela engiphinde ngize kuwena ngiphinde khululeke phakathi hayi that's why ngithi mina nginqaba ukuthi kwenziwe lo khole enhloko baba ngeke ngisakuhlupha konje wenza lonto ubuqedile usazama amaqhinga okuthola imali komunye umndeni uphila ngamagazi abantu wimbungulu wena umaskito ngisazi kusakwazi wena uyafuna ukubuza uyanginyela lo okay asivale ngithethula wena njenganawe nje impungulu simbe nje ngathi kuwena impungulu edlamini kodwa wena ubona futhi nje ukuthi ngincela wena angithi ngibona egcineni naye ubona egcineni naye ubona egcineni ngiyamudla nami sidlene nje sonke somdliwa sonke kodwa ngiqedile ke hayi nami ngimqedile lo
siqeda nawo ngicela siyeke lento manje siyeke straight because ngiyabona ukuthi niyophelela phi kodwa ekugcineni niyobona ukuthi niyophelela asivale leshandeso ngisacela ukuthi sihambe noma ngisacela ukuthi sibuyisele emuva because asizame mfethu ukuthi sihambe kuyotholakala ingane amanye yothola ingane nithola udaba oluphelele ukuthi kwenzakala ingane nengane eqala then mase siyabuya siyabona ukuthi senza kanjani njengoba bese ngichazile mina ukuthi anginankinga nalokho into engenzeka wena bhuti wami ukuthi labo abaclaim ingane bathe yabo bengeza bona mina ngizobe sengikhulumile nomndeni wami ngithi sebengeza ke bona siplana usuku mebefika ke then ngahlangana la kuhlangana khona kwenziwe leyo DNA test yabezwa bathi ngiphuzile kuyimanje bathi ngiphuzile usho mhlawumbe uphuza idrink ngoba phela ngiyakwazi okay babukeli bakwaJabulile Jule TV asiligoqa udaba isiphetho sithi basazohamba bocheckwa iDNA test kuzwakala ukuthi kwenzakalani ngodaba lengane kaMfowethu kanye nangusisi ukudadewethu Thobeka then mase kutholakele then zobe sesiyabuya siyan update sibone ukuthi kwenzakalani noma isixazululo siba khona kulezi inkinga ezikhona kulomndeni asazi ke noma bawugcina bekwazi ukuthi bebuyelene bebe together bebe happy since usisi ngalapha kuyinkinga ingane utshwala uGarden Boy nangalapha umfowethu uneyinkinga ngala useze wagcina thatha umuntu kodwa ke wena mbukeli ungalapha ngasekhaya siyacela ukuthi wenze ubulungelo uqoqa subscribe button of notification so that onke ama video esuke sinithula ngawo uzokhona phela ukuthi aqale kunina kuqala sila eKiosk Kawash kanti kunekota yakhona la asigcina uba kunekota yakhona emnandi ehle siphundu ungesiyona ikota khona kuphela iseKhawash kwasho imoto asiphinde sidibane kwi-episode elandela uPapayini.